uyabona abantu banjengenkukhu. Niyazi inkukhu? Niyazi inkukhu? Inkukhu bakuphayo nemaplazini. Mina ngikhuluma ngabo Bhayizani inkukhu ezimnandi. Imnandi lo nkukhu bathi uBhayizani. Nani zoyibamba neyigijimisa. Bayigijimisa bagcina bayibambile. Abayihlabi banika mina umphako. Bese bayibopha ngentambo. Ithi hayi madoda ngiboshiwe. Ugibele namabhasini, iboshiwe ugibele amateksini, ugibele nayo eitradini. Yezinjani? Izifike ekhaya. Ekhaya naso ayikhulule yazi ukuthi angeke ihambe. Izovela ithuleni. Ikhululiwe kodwa kusele kuphi engqondweni. Ithi ngesinjani ngiboshiwe.